Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngibingelele kuzo zonke indawo kuphina kuphi la nibola khona le video kanti ke mangoqala usijona lelikhasi wamulekele igama lami usibonga konke wakandwande popular known as Uzwide aka intatheli ka YouTube. Ake sibone ukuthi ke ngabe iziphi enguphathele zona osukwini la namhlanje akezivele sekhona. Ongumsakazo Ukhozi FM umzokhona mzokoloko kumede oyintandokazi yabaningi estationi Ukhozi FM uthembise ke abalaleli kanye nabalandeli bakhe okuthile ekuyizindaba ezimnandi njengoba ke uthe use studio khona okuthile akuphekayo icece elizophuma nje khona maduze ngezi 28 zika August kuyo lenyanga futhi ke ubesesho ukuthi ke abantu ke mama ngabe besayihlupha ngokuyokhipha njengoba mase kukhiphe yena kuzoma yonke into futhi ke ukusho ungananazi ukuthi icece lakhe leli singahle singene nangalo onyakeni ka2021 kanti ke umzokoloko wethula uhlelo isisonke drive ngokubambisana nomkhaya wakhe waseGingindlovu noNhlanhla Mrosari Buthelezi kusukela ku3 kuya ku6 ntambama kanti ke uhamba nezinsizwa iJemville kulo lenoni azolikhipha ngezi 28 zakhe uAugust kanti ke ukusho wangananazi ukuthi ke abantu abavele behlale phansi bengabe besayihlupha njengoba kuzokhipha yena ke futhi ke kuzosuka uthule kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake sivele siyibone le video la ebeyichazela yena bukhoma ukuthi ke abantu mabesale sebehlala phansi njengoba yena uza kabe khona into esihlanganisile namajita iJemville ensiyakholelwa ukuthi le ingoma okuyiyona ezosifaka enyakeni omusha ka2021 so ungalahli ithemba njengamanje uyitshela ukuthi u2020 usu right way off siyawuvusa ke manje u2020 somisa ngenyawo iJemville ingoma senze nomzo ushuna umnandi kanjani ushuna ongakazi ube khona ushuna esithatha ngawo inyaka umsakazi igama lengoma abanye abantu abasafuna ungena e-studio ba record siyabacela ukuthi abame kancane balinde unyaka ozayo ngaphandle mabe yimisele for number 2 mabe yimisele ubo number 2 ungangena ke e-studio uqophe kanti ke mahlabela phambili sibheka lapha sithi pheqepheqa einkundleni zokuxhumana abantu abaningi ke bekuyindaba esegudwini indaba yokukhipha kwamageza amahle akhiphile ke icwecwe lawo elisha lithi ke diye umsakazi ihloko sakhona sibonile ke nabaculi abaningi betshengisa isupport lapha kubalwa ke uSjava untencane nabanye ke abaningi kanti ke kubuya ngazi ukuthi ke abantu bayithandile yona le album noma ke bekungakayizwa kodwa ke ngibonile lapha emagroupini ahlukahlukene ka Facebook bonke abantu bebelokhu bekhulume ngayo njalo kuyacaca ukuthi ke ibe indaba esegudwini iyona le album yamageza kanti ke mawungakayitholi ke nawe yenza isiqiniseko sokuthi ke uyayitholela eyakho ngokusheshsha ngoba ke ungaze usale ngaphandle ngizwile abantu abaningi bebelokhu bexoxe ngayo njalo ukuze kube manje bekuyinto endaba esegudwini iweekend yonke yokuphuma kwale album yamageza kanti ke mina ngiyintatheli ka YouTube sengiyaphela ke la ake ngizwe ke uvo lakho sivele ke sihlangane khona lapha kwi comment section kuzo zonke ke esikhuluma ngazo ukuthi wena ke ngabe kuthini ukuphawula kwakho mina ke ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.